Sanibonani bochomi, sanibonani. Ngithi ke nginikhombeni ukuthi umama uthanda ukuplanta kanjani guys. Like ama-plants uyakuthanda nje ukutshala guys. Lena ilo ispinashi sesisincumpulile nokusincumpula sesidlile. Like izitshalo ziyamthanda like amabhlomu like nje yonke into. La nje sincumpulile sadla guys. Sadla mama wami like good ekuplanteni and isandla sakhe like siyandisa nje even nami ngithola amablomu ngiyamnika atshale iblomu likhule libe lihle. I will show you ukuthi khona amanye amablomu engamnika wona ngase angitshalele wona akhulile mahle kanjani. I will show you guys now. Yaba la mablomu lawa bengiza nawo ngimnike ngithi mama mina liblomu ngicela ungitshalele awatshale guys awatshale khona lelinye elincane so nali lafika liyi-one liyi-one lincane buka manje like u-very good ekuplanteni shem lo mfazi lo hayi ngiyamvuma shem ngiyamvuma ekuplanteni like her almost ijarida lonke kunamablomu kunamablomu usangene phambili kunamablomu ngapha emuva kunamablomu. Yayibona lento bengisayisho buka la kuphambili nakhona there are flowers like waplantile wonke lawo uzifakele wona uyawaniselela like and ayamthanda akhula kahle guys. Ngize ngadecide namhlanje ukuthi ke ngimtholele ama-plantshisi izinto zokuplanta like uyabona la ma-sachets lawo okuplanta. I'll show you guys. Ngimtholele lawo carrots and beetroot ukuthi atshale like ngiyamkhuthaza ukuthi tshala some more gogo sidle. So ujabule kanjani? Uthe vele ngiyoplanta nokho izulu nalila kahle kulamalanga.